Hello guys, my name is Lindo Wuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening with Sitha, the enemy. Unka umile nje no short basixoxela abayikholwa leyo ukuthi uRebecca kade akashonanga. No Jafta naye kanye noNomsa basaxakekile. Babhizi babuzana bami ngokuhlukahlukana amaqembu. Uqhamuke sethi nje ish engathi kuningi okonakele lana. Short kuningi ngokukhuza ngabafana kuningi. Kanjani manje umitha kanjani ukhona usebuza unkana-ke lapho. Unkana akazophendula athi ninike izandla nje kuphela. Uthe mesuka lapho waya kuJafta nomuntu wakhe. Wathi, yo sasa, ngiyabonga ukuthi ube khona emngcwabeni wami. Ngezwa yonke into wayisho. Wamisa-ke uJafta wathi, yeyi unkosikazi wami lo okhuluma naye kanje ngimlobolile lo muntu. Wathi unkosikazi? Wathi ya unkosikazi wami manje sekunguNomsa Nyembe. Uthe samangazwe yilokho nje basuka bamshiya kanjalo emile. Wababuka wathula wacabanga. UVelaphi usevele wathola ukuthi u-OJ uthandana nomama wakhe. Bonke bahlangene endaweni yezingane zesikole. Khona uThenjiwe lo ngumuntu ka-OJ, noSiyamthanda, uVelaphi kanye no-OJ lo ngumnikazi wendaba. UVelaphi uthi sonke lesikhathi ungenza isiyini. Lokhu ngitshela ngesigogwana kanti ustika nge-OLED nami. Wasuka wahlala emqaleni ngobhongwane kusanjalo bonke bamkhuza. Velaphi uSiyamthanda kanye noma wakhe uThenjiwe uzoboshwa Velaphi awuyeke lento oyenzayo. uNolithi uyatatazela ke ngokubuya kwaRebecca ukuthi uyazama ukukhuluma noChuma ukuthi ufuna ukumuva yena kule ndlela ahlala kuyona. uChuma yena uyishaya indiva lento uthi ngizokuvikela Mandleba ukwahle nawe. Ngizokuvikela kanye nengane yakho. Amshiya uthe sazama ukumncenga kanjalo nje wamshiya kanjalo besakhuluma. uThenjiwe uyatatazela naye ngapha esaluni. Ngena nezicabha uzobheka amaphepha ka-OJ owamnika wona mhla ethenga imoto. Umbayela ngisho iminyaka ukuthi unangaki. Uthola ukuthi u-OJ lo una-25 years. Mayexoxela uNeli esaluni ukuthi wenze imaths nengane encane. Imaths phela kusho ukuthi uhambe wawolala naye embhedeni benze ucansi. uNeli akayizwa-ke leyo yena uthi uyabona mngani wami ngoba usashelwa zingane kusho ukuthi usa-right kahle bo. Sungaziweke umuntu ngama-numbers nje kahle bo wena iyenza isense lonto. Thatha umuntu mngani. uRebecca uvakashela uNandi eshisa nyama yakhe ngenhloso yokuthi ufuna ukumbonga ngokuvikela umzukulu wakhe uKhaya. Kodwa futhi uzoba nesicelo sokuthi ufuna athathe uKhaya amuse e-KZN ngoba uSolomzi ngathi akekho right, ikhanda lakhe lithanda ukuphithana. Bafika-ke abakwaMkhize bezolanda ukaMavovo ngomlahlankosi. Angithi phela ukaMavovo wamdubula, uRebecca wadubula ukaMavovo. Bamthakazela kahle ngesizotha base bethatha noKhaya futhi ngokunjalo. Bakhipha iziyalo zokuthi uNandi noSolomzi abalungise umshado wabo. Kanti uSolomzi noNandi bavumelana ngokuba o-roommates ngoba phela umshado wabo abakawulungisi. uNandi ubecabanga ukuhamba uma ngabe uSolomzi sebuya emsebenzini bethi ngeke aze amfice. Usethi uzowushiya nobani umuzi omngaka usezohamba eyohlala eKopi nje. Akahlale la bazokwazi ukuphilisana, uzomnikeza isikhathi naye. Asibambe lapho kwanamhlanje. Ngizobuya futhi ngikuphathele okunye okwenza la umabonakude, kodwa ungakhohlwa ukudlula lapha kwi-bell ucindezele u-like noma ungishiyele umbono wakho. Bye yo.